yazi ukuthi ngiyiphara mina ngazi lento evula ngomlomo. Hawu iphara. Yeah. Just like mina nephara. Yo. Kuyangikwatisa ubondlela abahleli ngayo, indlela ubuhle bendawo abenze ngakhona, ngibe ngikhona nami lana. Champagne yona nje vela ngikhiphe emoyeni kakhulu because mina azange angithengele, azange ngibe khona kumina kodwa kuyikhwapheni likwazi ukuthi ibe khona. Kahle. Ipararele. Njengoba ngimfunza bengifuna ukubona nje ukuthi ukuyiphi imudi since ngade ngimhlalisile from ekuseni kwaze kwaba sebusuku. Angithi uyazi khona umuntu enzela nani nje. Sufuna ngife. Uyangibindisa? Cha. Manje mangazi ngiyasenjoy isikhathi nginawe but angakazi kahle. Yini ungayazi? Ukuthi unga-understand ukuthi kuzoba nzima ukuthi sibe ndawonye. Yini uzokwenza kube nzima? Bethi khona ukuthi ngithandana naye uyawazi nawe lo. Ngenkathi ungishela wangakwazi nalo. Angiboni ukuthi singakwazi ukuthi siqhubeke ukuthi sibe ndawonye. Kumina nawe ngiya-understand and kumnandi masindawonye but igcine nasindawo. Wena ubufuna sephi? Ngitshela ukuthi si live life mina. Just we enjoying. Just for fun. Mabe ngitshela ukuthi there is something between mina nawe. Ayibo. Ngichithela isikhathi phezulu kwaleso kade ungichithela sona vele already. Siyayeka siyekani ngobani? Akukho sikuendawo because it means ukuthi bengeke siqalile. Oh, okay. Yangicasula lento yakho ukuthi besidlu life mina naye so if yangenza ngambone ngazi ukuthi yena bengekho kule image mina bekade ngiyona. Ave ngayibonela omunye umuntu nje mina. Great. Great of 15. And kwenzakalana now Thiam? You're not supposed to break up. Khuluma naye akuvela ngeke kusenza lutho because useyilahlile nje yonke imude bengithi ngiza ngayo kuyena. Yakhala. Kuyangikwatisa ukubona etefa phambi kwentombazane kubeni ngikhona mina umuntu wakhe bethi ngi-stress sakhe kodwa still uzokwatela ikhwapha uyakwata uyakhala phambi kwalo. Angazi wayesenze ngenze inhlekisa phambi kwe-country kumuntu ebuka ukuthi why vele.